Ugcine ngokubamba ongezansi omunye obengakhulumi ebona indoda izitika ngengane engenamandla ukuzilwela. Ugcine ngokuthula kanjalo-ke kodwa lazi iqiniso ngenxa yokuthi uma ekhuluma bezukumlalela ngenxa yokuthi akakwazi ukuphimisela obengakhulumi. La ngizokhulumela okuhlukahlukene okwenzeka kulomhlaba. Senkantolo lapha abasixolele. Bekusho omunye bengenazinyawo efisa naye ukufinyelela la kufinyelela khona abafowethu. Uthi yena uyabonga ngokungabi nazo inyawo kwesinye isikhathi kokunye nokuzisola ngoba manje kunezidlela neneni sihambayo ezingasile. Ebebona abanye abafowethu bebubuya intathakusa bebuya endaweni yokuphuzela ukuqeda ukoma. Uthi okubuhlungu kakhulu ngoba kunabanye abadunyelwe ikhanda uma kusa sekwenzekala izinto zobumnyama. Nina na akanazandla naye befisa ukufinyelela ezitolo. Ekhuluma ngalolu sizo kusanda kwenzeka kule minyaka edlulile. Uthi ubone elikhulu ubona abantu bezitapela ezitolo naye wahala. Wathi ngenqobo ukuthi izandla kanazo naye ugcine engafinyelelanga kulolo hlelo. Kunabaningi abathathe bengenakho bebekufisa empilweni yakhe kodwa bagcine bekuthathile ngezabo izandla. Uthi wabesezwa ndlela yinyeke ngoba kunobhuti wakhe wasala kulona lo hlelo. Khona wambulala ngesibhamu ngenhloso yokuthatha ekuphethe lo munye. Uthi ngabe beziphiniselela-ke ukuthi inkinga yakhe yena kanazi izandla msizeni. Kwase kusukuma omunye oyimpumputhu naye efuna ukuzikhulumela. Wathi uyavuma, wathi uyabonga inkosi yemdala wangawazi ukubona kepha ngezandla uyakwazi ukuzwa. Wasesethi ngelinye lamalanga nayo kuyophenduka. Wathi ungaboni kwaya kusho ukuthi ayibe inhlekiso ngoba kwesinye isikhathi uma ehamba unokubambelela. Kanti mihla namalanga uhlezi egqoka izibuko ezimnyama. Abanye beze bemsaluthe bezitshela ukuthi uyabaziba kanti yena akabone emehlweni ukuthi inkinga inkosi yakwazi ukumdala ngezandla wakwazi ukuzwa kepha ngamehlo angakwazi ukubona. Wabesethi nowamthinta isitho sakhe sangasese ngelinye ilanga inkosi iyophendula. Guys, ngiyabonga kakhulu bafethu ngidlulisa ukubonga unina nonke konke enikwenzayo kumina. Ngithi ngiyabonga kakhulu guys, ngiyacela siphuthume na YouTube channel bafethu, just search Nkosinathi Gift the Poet. Angakashintshi lutho bafethu, ngiyacela nakhona ngicela siphuthume khona, si like, siphinde futhi subscribe. Ngiyabonga kakhulu guys, thank you.